Yebo uyaphila baba uKakashe. Sikhona Mbovu njani? Yebo niyaphila baba uKakashe. Hayi sikhona baba. Baba uKakashe. Yes. Siye sakuthinta ngemuva yokuthi kade sinengxoxo esaba nayo kuthangi la no baba uMavava Sikhakhane kanye noNkomgodoli. Kepha ke izolo sathola esinye isivakashi ubaba uThomas Getsemane oye wenza ama accusation against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umkhuzi wamaphoyisa kwisifundazwe saKwaZulu Natal negama lakho liye lathinteka ukuthi ubukhona uyingxenye yomhlangano owabakhona wase ethi kwaba nokuhlukumezeka nokungenzi kahle okwabakhona besicela nje ukuzwa iside lakho phambi kokuba singe abeni ethinta abashayeli necustomer service kwenzakalani lapho ethi wahlukumezeka khona njalo yaziyo ethinta association ethinta ubaba uGetsemane nobaba uMkhwanazi nawo ukhona kwenze kanje Mbovu ubaba uMkhwanazi wangifonela kwaku10 uma engifonela wase ecela ukuthi ngilethe uGetsemane no association wase Dolphin Coast head office yamaphoyisa eThekwini ngo12 o'clock ngaqala ke ngayo uGetsemane ngamfonela wathi uzobe ekhona ngase ngiphinda futhi ngithinta usihlalo weDolphin Coast ngamtshela ukuthi sicela ukuthi afike necommittee lakhe lapha ya headquarters yamaphoyisa ngo12 o'clock then ke sabe ke sesisuka ke sonke ngamfika ke mina uGetsemane esefikile lapha ya wase emva kwalokho kodwa wayesapake ngale ngaphesheya ngase City Lodge mina ngase ngipaka ngehla ngaya la reception area ngamlinda khona wathi mayephuma nje emotweni yakhe wayephuma ekhuluma nocingo ilapho ke athi mayefika eduze kwami ngathola ukuthi ukhuluma namaphoyisa lawa athi ayese kwakhe wagcina ke nginikeza ucingo lakhe iphoyisa langibuza ukuthi ngubani ngazisho wabuza ukuthi sikuphi ngasho washo ukuthi mina ngase ngimfonelile kuMkhwanazi ngamtshela ukuthi sesikhona sinoGetsemane but owayengakafiki kwaku usihlalo weDolphin Coast then ke